Sanibonani, ngibingelele ngokukhulu ukuyithoba nangenhlonipho. Igama lami nguMzamo owaMgilane. Ngicela nje ukuthi ningiphe indlebe kulabo asebethole udaba oluthinta igama lami kanye nomntwana noma ingane yami. Ngithi angichaze kabanzi kulolu sisimo noma ngekho kude kakhulu kulento yokuchaza izinto ezama personal life kakhulu, but kwi-situation ekanje kuyangiphoqa. Isimo sami simi kanje, ngane zasekhaya. Kunzima kakhulu ukuba umuntu wesilisa kwesinye isikhathi, but angingasheshe ngithi kunzima ngoba mhlawumbe udaba lami uzoli-understanda ngenye indlela, but bengicela ukuthi ungiphe indlela. Isimo sami sikanje noZanele Maphumulo lo ongiphosta as umuntu ongazuthi angenzi kahle. Okay. So ngibe ne relationship yami naye, if ngingenalo iphutha, mhlawumbe yaba u6 years. Saba nomntwana esamthola ngo-2019. Ngo-2019 nakhona wazalwa ngo-21 November ku-2019. Kwakumele ngaba wazalwa ngo-2020 enyangeni yokuqala, shuthi waba yi-prema. Ngenqamba manga, I was there for umntwana since day one. Ingane wayitholela eKing George, and ukuyitholela kwakhe eKing George wahlala esibhedlela for inyanga yonke, and kuloko kuhlala kwakhe bengihlezi ngikhona every day. Noma kuthiwa ushift eKing George ise Eddington, bengilandela ngisho i-ambulance because benginama brothers from the streets, abafowethu abade bengisiza transport wise, yabo. Even ngisho esibhedlela phakathi bebeze basho ukuthi, "Hey, akujwayelekile ukuthi umfana ongaka abe responsible for ingane ethe early stage kanje, mfethu, kuyajabulisa." Okay, so ngizama ukuveza la iphathi ukuthi emntwaneni nje kusukela nje efika bengikhona. Kulo 2019 umntwana atetwa ngawo ku-21 kuNovember, ahlale-ke ubaby mama esibhedlela aze aphume ngoJanuary. Uhlalele kuphi? E-Eddington. So ngangifika every day, to be honest, ngifika every day ngize ngiboleke imali because mina ngumuntu ongasebenzi, ngiyazama kodwa ngizama ngani? Ngesaluni. Kuthe ku-January, February, ngo-March, qiniso lisho njalo, bese kuvele kukhona iy'nkinga ey'khona naye nje. Ephuma esibhedlela, aphume esewumunye umuntu, yabo, because even ngisho nakubo ebuye esibhedlela baze bancoma ukuthi, hey, because if I'm not mistaken, uma wakhe wambheka kabili noma kathathu, but insuku zokufika kwama wakhe, because uma wakhe wayengamkhulumisi, waye umuntu kanjani owayengazi ukuthi umdinelwe, ngisho kanjalo, and u-right ngokungalokho cause uwumzali. And waze washo wathi, "Ey, ngithe ngiyafika laphayana esibhedlela, ey, kugcwele ukudla." Baba ngani kuthi ufika njalo, yabo. So bengiya all out ngenhliziyo because nami ngizama uku-appreciate into angenzele yona, yabo. Okay, kuthe ngabo March, ey, kuloke kuba khona le nkinga, ingane isele yodwa kubo, yabo, kanjalo kanjalo. Ngifonelwe yingane zakubo uZanele ezincane, zifonela ukuthi zingitshena ukuthi uZanele akekho, uphumile, and njengoba engekho ingane ihleli yodwa endlini, iyakhala. That is a painful part, uzwe kuthiwa ingane ihleli yodwa endlini ney'ngane ebusuku ngo-9. Ngiyakhumbula ngalelo langa ngasuka la ngihleli khona, ngahamba ngayolanda ingane, ngayolala naye ekhaya, and phakathi nabo ubusuku ngafonela ugogo. Ugogo lo ngimfonelayo akuyena ugogo wami, ugogo engimgundayo, ugogo ongithandela inhlonipho. So ugogo ngimfonele, ngithi, "Gogo, yazi ngisendlini, angilele." Ugogo njengoba engazi mina sengimgunde for isikhathi eside, and i-relationship yami noZanele uyayazi since kade kuyi-relationship ekade yinde. So, "Gogo, ayi, angilele endlini, ngilele noSibonga kanje kanje kanje." Ey, ugogo avedana aphatheka buhlungu, athi, "Ingane yami, umfana awukwazi ukulala nengane wena, ukwazi lapho uphatha ingane ilethe la endlini." Kwakuwo March, ingane ena 3 months. Ugogo uma eselele nengane, ngakusasa sengizoyibona, eyi, athi, "Nkani yami, yazi into ebengicabanga, ngoba since nixabana noZanele kubuhlungu cause wena ingane lokhu uzama ukuthi ukhombise uthando, but ukulwisa ngayo ingane, cause kwesinye isikhathi bese ngiyafika angitshela ukuthutha kwakhe, yabo, kuningi obekwenzeka, but ezinye izinto angicabanga ukuthi ayibalulekile njengamanje. Into ebalulekile ile engizama ukuthi ngiyiveze. Ngicela ukuthi..." Okay, ugogo athi, "Ngicela ukuthi ingane yami ukhulume naye uZanele. Manikhuluma noZanele kube ukuthi ucela ukuthi ingane ayilethe, ngihlale nayo mina la. Nina no-two niyibonele kumina, cause mina ekhaya kho umuntu owumuntu wesifazane, kukhona obhuti bami nje abawu-two, bese kuba khona umalume. So mina njengoba ngizama u-2019 lo ngikhuluma ngawo." Ugogo mayicela leso sicelo, ugogo naye wayengazi ukuthi ukuyifaka kwakhe kule situation kwakuzoba i-situation efana nayiphi, yabo, but wayi-riska because wayenza because of uzama ukusiza isimo engingaphansi kwaso sokuthi anginaye umuntu owumzali. Okay, ugogo aveza igama lokuthi ingane yami ngeke ngize ngidinge imali for ukuhlalela nengane. UZanele uma ifuna ingane ngayithatha ahambe nayo, ayikho inkinga, kodwa into engiyidingayo ukuthi ingane ingaboni ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu no-two. So mina into engizoyicela kwenu ukuthi ingane ingaphelelwa amanabukeni nento ezokudla. Ngithi gogo ngiyabonga, ngizokwenza sure ukuthi ngiyaqikelela kulezo zinto. Kuthe kusanje angaphinde isikhathi esingakanani vele singene kwi-lockdown, yabo. Masingena kwi-lockdown mfethu, ayikho iphathi eyibuhlungu njengaleyayana ukuthi singene kwi-lockdown, nginomntwana osamncane, singena ku-7 days kuvalwa i-country and akekho umuntu okwazi ukusebenza we-street vendor, and mina ngi-street vendor cause ngumuntu osebenza as umuntu ongekho registered, zonke lezo zinto, but i-country yayivaliwe nje, locked, yabo. So ngangizama ngayo yonke indlela ukuthi at least angabe ngigunda abantu emagcekeni emakubo, ngiphatha ubhaka, ngehla ngenyuka ukuze ngikwazi ukuthandwa abantu abawu-3 or 4 or 5 because umjondolo wami ngangakwazi ukuwuvula. So ngangiya all out ngale ndlela ukuthi ngangikhombisa uthando lomntwana nokukhombisa ukuthi kulesimo engikusona ngizodlula noma siyi-difficult. And enye into eyenza ukuthi ngiqikelele ukuthi ingane ingashodelwa lutho is because ingane ihleli kumama ongangizali, ongikhulisela because of i-situation engingaphansi kwayo. So kulungile, ngithe kusanjalo ingane ihleli ngo-2020, 2021, 2023, 2024, 2025, 5 years lo. And njengoba ihleli le ngane, akukaze kwaba khona umsindo, akukaze kwaba khona inkinga ebakhona. Ingane ngiyayizamela nayo, uyayithengela ngamandla asuke nawo. Imina ngiyabhadanisa lana, kodwa kuyabhadaniseka, ingane igqoka izinto ey'grand. Nginamakhadi asey'tolo engingawavulelanga mina, o-Elchad, o-Truworths, o-Identity, yabo, o-TFG, ukuthi ngikwazi ukuthi ngicoshe iy'mpahla o-Elchad, zonke lezo zinto lezo ngamakhadi for ukuthi ngilekelele i-situation yami, yabo. So kule situation engikuyona, umsindo bungekho and kukona konke bekukhona ukuthula ugogo. And even today ugogo namanje ngisaseduze kwakhe because of iqiniso angenzela lona, yabo. So into eyenzakalayo, kube khona i-situation mina yokuthi uma ngiphuma kwi-relationship ngigcine ngiba kule simo engikusona njengamanje, njengoba sekuxatshwane ngazuthi ngumuntu ongenzi kahle. I-situation yami, ngithe uma ngiqhuba empilweni kwaba khona umuntu wesifazane engizwana naye eceleni, and uma ngizwana naye eceleni nge if ngingaphosisi kahle, but umntwana ngimthole last year, yeah, ngimthole last year ngo January, yeah. So uma ngithola omunye umntwana, vele sino baby mama oqala kade sahlukana ngo-2019, yabo. So kule situation engikuyona akaze kwaba khona umsindo ku-2025 kuyela le because ingane ibihleli nogogo obengikhulisela yona ingane ngokuthula nothando, so uthi siyibonela khona. So uma ngithola omunye umntwana, into eyenzakalayo, igceke negceke uma ulingcolisile kumele uhambe uyolungisa. Umntwana wami wokuqala angikwazanga ukuthi ngilungise ngesikhathi because of akekho umuntu omdala wake wasuka khona bazobika isimo somntwana ekhaya, akekho umuntu wakwenza into efana naleyo, yabo. So kuleyo situation mina as umuntu owonile kumele ngilinde ukuze kufike umuntu ozozobika isimo esikanje kanje so that sizokwazi uku-understand ukuthi into ekanje sizoyilungisa kanjani for lowo muzi. So mina ekhaya akekho umuntu okwafika from kubo kababy mama wokuqala, but kulo wesibili ukuze ngikwazi ukuthi ngilungise, angikwazi ukulungisa kulo wokuqala ngingalungisile emuva. Kumele ngenze njani? Ngiqale emuva. So iyalana-ke lento, kuthe kusuke emva kalokho kulesimo engikusona, ingane ihleli kahle kagogo, everything and stuff. Ngitshela ugogo, "Hey gogo, njengoba senginomntwana wesibili, bengicabanga ukuthi ngizama ukuthi ngihambe ngiyolungisa izinto zakaZanele, but angazi wenza njani." Athi ugogo, "Yazini mzamo, into ezokusiza, hamba ukhuluma nomakazanele, ungakhulumi noZanele, khuluma noMazanele." Ngihambe ngiyokhuluma noMazanele and masikhuluma noMazanele asho ukuthi, "Hey, into ekanje ngane yami asikwazi ukuyithathela thina inqumo, kunabantu basemndenini abakanje kanje emele sikhulume nabo." Ngithi kulungile, ngizolinda i-feedback. Ayilethe i-feedback uMakazanele. Okay, fine. Mayilethe i-feedback, bazisho izinto abayidingayo and bekuyi-last year ngenza lesimo engisenzile sokuthi ngihambe ngiyokhuphela umntwana ngimhlawule. So uma ngikwenza lokho, ngangikwenza and yabo esithubeni la ngihleli naba-brothers, yabo, bawofakazi abafowethu engiphila nabo. Ngavele ngasithuka, ngathi ngiyothenga iy'mbuzi. Kwathiwa mntana kwenza ukuthi ngiyothenga iy'mbuzi bese ngifuna ukuyohlawula umntwana wami, because kumele ngiqale ngihlawule umntwana wokuqala, mise ngiya kulo wesibili. We understand? So kule situation engikuyona, ngithe uma ngihlawula ingane, nogogo lokhulisa ingane wajabula ukuthi, "Yazi Mkelani, lento oyenzile i-right kakhulu and iyona nto ezokuvulela iy'busiso, 'cause uma uwenze umonakalo ofana lo, kuyadinga ukuthi ukline amagceke omuzi." Kulungile, ngakuthenga konke ababekudinga. And if I'm not mistaken, bangalisho nalo iqiniso lokuthi izinto zabo babeyidingile, bakhetha i-date kwaku-Sunday because of nami ngiya ngenhliziyo emhlophe and ngiya ngalento yokuthi ngihloniphe umuzi. But ngafika ngo-3 Sunday, ngo-3 ntambama, ngizoletha inhlawulo because of wayengekho umuntu owayengakwazi ukuthi avuke ekuseni angilekelele kuleyo nto, because I have no one. Even abantu abaningi, they know ukuthi mina la bengihlala khona kwenzakalani, ngaphuma ngayohlala la ngihlala khona, uyabo. So ezinye izinto ngihlezi ngiyichaza kumanye amalokhunjana engike ngibhekane nawo, just ukuthi ngiveze ukuthi ngubani, ngiqhamukaphi. So mina ngumuntu onenhlonipho, uthando. Ngenza sure ukuthi ngiyaqela noma kukhona umuntu enginyathelile, ngingumuntu oxolisayo. So kule situation engikuyona, ngangiseLondon, ngikhumbula kahle njengoba ngiseLondon, kwakuyi-event kaDankie Boy, and kuleyo event kaDankie Boy ngangicela abafethu engibabona ngathi bangakwazi ukungisiza, bafethu, ecela ngingamseli iy'nhlawulo. And kwangena i-call from kaZanele kuwona lowo Sunday, bethi, "Eyi, kunobaba abafuna ukuhamba kanje, kade ngilindiwe." Ngase ngaveza igama lokuthi eqinisweni, njengoba mina lento ngiyiletha, akekho umuntu osekwasuka lapho wayobika ukuthi mina ngonile. Imina othatha isinqumo sokuthi ngizokwenza lokho, so ngizocela ngibeze because anginabo abantu abazoletha izinto unless mina ngizosuka la ngikhona ngimlethele into zenu, uyabo, because yonke lento ngiyenza ngoba ngizama ukuthi ngenze into ewubulungisa ukuze ngikwazi ukulungisa inkinga yami nalo muntu esengizwana naye manje. Kuthe kusanjalo, njengoba mina ngizama ukulungisa, yabo, njengoba ngithi ngizama ukulungisa, kanti sengiqala inkinga. Inkinga iqale ngokuthi mina ngibe nomuntu engihlekisana nami esengithola umntwana, because angazi ukuthi liphi icala lami kuyona yonke, because yonke into ibingokuthula. Mina ngithi ngizama ukulungisa ukuthi ngikline amaphutha ami, kanti ngiletha inkinga, 'cause ngithe mina uma ngizama ukuthi ngilungise icala lami lokuqala ngoba ngifuna ukuyolungisa icala lesibili, kanti kuvuka umbhejazana ngala, yabo. Njengoba kunje, mina izizathu ngokusibona, 'cause yonke into ibinokuthula, ibine-peace, kube inkinga yokuthi mina ngithe uma ngiqhubeka empilweni, kwakhona umuntu wesifazane engithi uma ngihlekisana ngathola umntwana naye. So okay, kulungile. Kuthe kusuka emva kalokho, usisi lo, after ukuthi ngihlawule, sengenze yonke into, kade kunokuthula, wakusuka la kade khona, wahamba wophuca ugogo ingane. Ingane ugogo ayikhulise kusona ngo-2020 kwaze kwaba u-2025. Nakhona uma eyilanda, akayilandi ngesihlo, uyilanda ngendluzula and uyamlwisa nogogo. Izinto ayeyikhuluma nogogo azikho right for ukumbonga, yabo, because nogogo waze washo ethi, "Yazi ingane yami, ubuhlungu lento eyenziwa uZanele, noma ngabe ingane bekuyeyakhe kanjani." But mina ngaze nganqaba ukuthi ingane uma eyidinga ayithathe, but indlela asekhuluma ngayo seems like ingane thina siyamphuca or something. Mayeyithatha-ke ingane, kulungile. Qale manje senginenkinga ngama-challenges ukuthi ingane ngikwazi ukuyibona, uyanqaba nengane. Mangizama ukuthi mhlawumbe ngilandelele ukuthi face kanjani kanjani, vele mina naye asikhulumisani at all. Akasekho umuntu engikwazi uku-communicate naye, ngikwazi uku-communicate naye ngengane, yabo, because ekuqaleni bengikwazi ukuthi ngifonele ugogo, ugogo understand everything, yabo, yonke into ebengiyenza. Even mina ngasuka la ngihleli khona, ngahamba ngayokhuluma nomakazanele, ngathi i-wrong into eyenzakalayo ma, ukuthi mina ngithi ngizama kangaka for umntwana, mase uZanele ebona ukuthi use-right, asuke la khona, ahambe ayodelela ugogo kade ekhulisa ingane incane ina 3 months. Uzoyithatha ingane isikhule kangaka, and mayithatha akabongi ngisho ukubonga. If engabi uZanele wayengakhulumanga nami uthi, "Baba kaSibongo, bengicabanga ukuthi ngoba mina sengingakwazi ukuhlala nomntwana, bengicabanga ukuthi uSibonga kube ukuthi uyabuya aze kumina. Mina wena njengoba wakho umdinga, mhlambe usho ukuthi umdinga nini, simlethe kagogo, but sengicela ukuthi ngihlale nengane manje." Amagama kanjalo ayizongikhombisa mina ukuthi uZanele lento ayenza uyenza ngenhliziyo emhlophe futhi akawuli namuntu. But ingane waveda nohambo oyilanda, mayilanda walwisa ugogo, wakhombisa ukuthi nje yonke le minyaka ugogo njengoba kade ehleli nengane, ugogo kade ehleli nengane kwi-lockdown, e-sacrifice isikhathi sakhe for i-lockdown yonke. And yanto ugogo, honestly speaking, yamphatha kabuhlungu, because ugogo ngambona ngisho ukuthi akekho right, and nami ngabona ukuthi kuzomzwisa ubuhlungu ugogo ukuthi mina, as much as ingane ngiyithanda, sengibonakala ngilo ngiya kuZanele ngiyolibukane nengane as if ngi-betray ugogo, yabo. So mina uma ngizama ukulandelela ukuthi ingane ngiyithole, "Zanele, ngidinga ingane kanje," uZanele ungitshela inhlamvu ezamehlo ukuthi ingane ngeke uze uyithole, yabo. And mina iy'nhlamba, ayikho inhlamba uZanele angithiwanga ngayo mina. UZanele wayekade ngitshela ngisho emehlweni ukuthi Uyifunani ingane ungayihlawulile ngingakabi nawo amandla, yabo? Alikho igama ngingalazi. UZanele ubekwazi ukuthatha ingane yena emafamu, yabo, aye emafama engangi-updateile, athi indaba kumele kutsheneleni because vele ingane awuyihlawulile. Mina iy'nhlamba kade, and during those days benginganayo ipower, even namanje anginayo ipower, because uma ngicela ingane ukuthi ize kagogo, uyangitshela ukuthi ingane ayiphinde, soze yaphinde yaza kagogo. So if yena enqaba ukuthi ingane ize kagogo, cause kagogo kufana nokuthi la khona ingane ekwazi ukuthola khona uthando lababa, cause ifana nokuthi isekhaya, yabo, khona ngihleli khona mina ngiqashela, angikwazi ukuthatha ingane ngiyohlala nayo, because mina ngise angikwazi ukuhlala nengane. And mina ngumuntu wesilisa, ingane isancane, idinga ukuthi ibe khona umuntu wenjani, wesifazane eduze kwami, yabo. So into la imasi ikanje, ithi kanje, kuqale kungene iy'ngcingo, and ingane njengoba kade ihleli sonke isikhathi ifunde eGoldens, and mayifunde eGoldens ihanjiswa umngani wami, umngani wami uLwanda Mkhombe, ofana nomfowethu, and ihamba every time ekuseni, clean everything and stuff. Useyithathile-ke yena, sekuqala ngene iy'ngcingo kubani? Kumalume wengane lo ohambisa ingane, owumfowethu ubhuti wami. Hey mfethu Kilane, bayakhala uthisha kuthiwa ingane ayihleli kahle kanjani nje, ingane isihlezi balethe ingane this. Even ngisho umakazanele ngikhuluma naye, waze washo wathi wrong lento eyenziwe uZanele, because ingane uyayihlukumeza. Ingane kubeka ithethise ngisho phambi kwami, hlezi sixabana, sixabanela lezo zinto, because ingane yami special child, yabo. Okay, kulungile. Sekusuke emva kwalokho ngihambe ngiyolandelela lapha kothisha esikoleni, ebangitshena eGolden ukuthi hey, ingane Mgilane kuyabonakala ukuthi ayisekho esandleni sikagogo, and asikwazi nathi ukuthi sithi ingane ithathe yena engafuni, yabo. Ngabuza othisha ukuthi thisha, kwenziwa kanjani uma kukanje? Wathi hayi, hambe kwi-community advocate, yabo. Ngahamba ko-community advocate, yabo, kulindwa iy'ncingo, kuyalindwa ama-process, kubegejana iy'khathi. Uthole mina ngikwazanga ukukhava because le weekend ekade beyidinga bengisebenza, so mhlawumbe ngigcine ngingakwazanga ukukhava isikhathi zonke lezo zinto, but ngilongigqigqa ngigqigqa, saze sagcina sesifika sowu-two enkantolo ukuthi sihambe siyokhuluma isimo sethu. Kwazi bathi honest, why nina nobabili ningakhulumisani ukuthi ingane nihlela kanjani, ukuthi nibu, excuse me, niyibona kanjani? But amagama wakhe iphatha ingane yakhe ngeke iziye kagogo. So if mina ngingenalo ilungelo lokuthatha ingane ngiyiyise kagogo, la khona nami ngikwazi ukuthi ngithole i-comfort zone ukuthi ngihlale nengane, so shuthi mina every time kuzomele ngisuke uma ngifuna ukubona ingane, ngihambe ngiyoma lapha kubo ngaphandle egcekeni, ngijole, ngime sakujola noZanele, yabo. So into engayenza mina, ngathi mina, mfethu, ngoba mfethu wena uyangilwisa ngengane, yabo, so wena yonke lento uyenza ngoba futhi unenhloso ethize, but mina icala lami kuyena angilazi. But i-case mina engiyibone ngathi yonke lento umsusa wayo ukuthi mina ngathola umntwana komunye umuntu, uya understand? Hayi, ngoba mhlawumbe yonke lento le kukhona iy'nkinga enginazo, engibhekane nazo because of ngihlulwa uthando lokunakekela umntwana, ingane. Kahle kahle mina ngihluthulwa ngenhliziyo because uyangazi ukuthi ingane ngiyayithanda, and yini enganzima ukuthi ngikhulise ingane ngamandla asethe ungidlondlobala, ekubeni ingane bengikwazi ukuyenzela ngamandla angekho? Umbuzo wami ulapho, cause ayikho into ebengingayizami. Ingane, ngisho indlela ebigqoka ngayo, bengiyigqokisa ngokusuka othandweni. Ingane ibigqokisa komuntu omdala incane. But into ebuhlungu, kunzima ukuthi umuntu wesilisa umlalele uma echaza isitori sakhe. But even ngisho ama-social worker phakathi kwi-community advocates azasho ukuthi akujwayelekile ukuthi kube umfana olandelela into ey'fana nalezi, because I was knew ukuthi one day kuzoqhamuka iy'tori ey'fana nalezi. Ngisho uma wakhe uZanele uwufakazi, ngaye ngasuka la ngikhona ngaya kuyena, ngathi ma, ibuhlungu lento eniyenzayo ukuthi ningiphuca umntwana ngale ndlela ningiphuca ngayo. Washo na wathi i-wrong ngane yami, but nathi ayikho into esingayenza cause uma wengane. And futhi enye into, uZanele ingane ukuyayishela, ingane uyayithethisa, ingane this and this, and uZanele akanalo uthando lomntwana ngale ndlela ingane ibihleli ngayo kagogo. Ngaveza igama lokuthi into ebuhlungu gogo, kusasa uma ngahle kuthiwa siba nenkinga makaZanele, ukuthi wena ngeke ulahle uZanele ngenxa yami, but iqiniso deep down uyazi ingane uZanele akakumele ngabe uhlala nayo. Ayikho into engingayizameli. The sad part, wonke leyo nto, le nto engikuyona ngangiyibonile vele iseze ukuthi ngelinye ilanga ngiyophetha kanje. So mina umbuzo wami uthi ngangingasuka ngondle umntwana, ngihlawule umntwana ngothando lenhliziyo lokuthi ngilungise amaphutha ami, but ngibe ngihlulwe ukondla umntwana. Umuntu olwa izimpi zakhe ngengane uma wengane. Mina ayikho into engihlulayo ngomntwana, ayikho into engihlulayo, futhi ayisoze kwakhona into engihlulayo ngengane. Ngangeke ngiqiqe ngiqiqe ngishiye inkantolo, ngifake umuntu enkantolo just because ngilwele indaba yengane. Even nabo phakathi bayasho ukuthi indlela Mgilane engaba lula ukuthi nenze nibonisane ngale nkinga iyodwa ukuthi niyanothi ukhulumani ukuthi ingane nihlephulana kanjani iy'nsuku. But umuntu okuwuyena ekumele ngaba uyadecide, uyena okhipha isinqumo, uthi yena ngeke ingane yakhe iphindele ibuyele kagogo. Why? Why ngeke iphindele ibuyele kagogo? Yini le ngaka? Cause ikhona la mina engikwazi ukuthi ngithole access ukuthi ngikwazi ukuyibamba ngendlela ekuyiyona, cause angikwazi ukususa ingane lapha ngizoyibeka la ngihlala khona, ngihlala ngedwa, and ingane idinga ini? Uthando lomuntu wesifazane, because iyi-special child. Ngikhuluma nje lento le kubuhlungu inhliziyo, ngoba ekugcineni kosuku, even noma ngathiwa ngiyayichaza indlela engiyichaza ngayo, akekho umuntu ongazwa ubuhlungu obusenhliziyweni ngale ndaba lengane, because ayikho into engingayenzi and I have no backup, I have no one. And uZanele, everything ayenzayo uyenza ngoba uyazi ukuthi umuntu wesifazane. If ekunenhliziyo yokuthi mina ulungisa ubulungiswa phakathi kwami nengane, why izinto engazenzi ngendlela mina engi-comfortable ngazo? Why kunzima ukuthi ingane ithi ma ukuthi mina ngiyidingela ukuthi ibuyele kagogo, ingayi kagogo? Because kagogo ila ikhuliselwe khona vele, kagogo ila ikhuliselwe khona. Yini enzima ukuthi ingane uma ngiyicela, noma ngathiwa yisonto elilodwa, ngicela ibuyele kagogo kuphela, but uyangitshela mhlawumbe soze ingane yakhe ibuyele kagogo? Iyona into ebuhlungu leyo kuyona yonke lento, but ngithi nami angichaze i-side lami ukuthi sonke le story njengoba sikanje, kahle kahle sifike kanjani kuyona yonke lento. And umnikazi wendaba, hhayi ngobani, ulwa izimpi zakhe ngengane kuphela. Yini engaba engangihlule kondleni ingane ngamandla asethe ukudlondlobala, ekubeni ingane bengiyenzela yonke into ngamandla angekho? Ngihlezi ngigqugquzela ukuthi abantu abazwani, abantu abathandani, abantu abaxolelani uma kukhona iy'nkinga, but mina futhi ngizohlulwa ukuthi ngondle ingane yami kanjani? Yini engangihlula kulokho? Yini engangihlula kade ngikwazi ukuyenzela ngamandla angekho? Every time uma ngizosuka la ngikhona ngiyekazanela kwenze singaxabani ngane, ngizoyifica ingcolile. Uma ngikhulumela leyo nkathi, indaba ungayithathi ingane yakho, hamba uhlala, and ayikho inhlamba angangibizi ngayo, and yonke into ebuhlungu, yonke into, amagama awakhulumayo uwakhuluma ayaphi enhliziyweni. Kusasa ngizothi mase kwenze mase kuthiwa, "Hayi, umgilane oshaya umuntu wesifazane." Yini ezokwenza ukuthi mina ngisinde kuyona yonke lento? Ngcono ngivala umlomo wami, ngiyithulele, mese enza lento engcolisa igama lami. Uma yena engenayo inhloso yobubi kulento ayenzayo, ngabe uyakwazi ukuthi athi, "Mgilane, uma ukuthi ingane uyayidinga mhlawumbe kulokhu, ngicela ukuthi ungazise early, because kungenzeka sibe nendlela engu-1 no-2 no-3 no-4," because even nogogo today uyasho ukuthi isizungu sengane nginaso, Mgilane, khulumani no-2. But yena lo muntu kumele ngikhulume naye, asikutholani ngokomoya and ayikho into ebangwayo, ulwa izimpi zakhe ngani? Ngengane. Ilokho mina engikubonile, because yonke lento le iqale ngokuthi mina ngithola umuntu wesifazane engizothi uma ngihlekisana naye ngithola umntwana eceleni kuphela. Iqale lapho yonke inkinga yami naye. Ngiyabonga.